but namhlanje ngifuna ukunixoxela ngikulento obunsizwa eHammersdale eKZN eHammersdale. Abantu abahlala khona bokutshela ukuthi kuke kwanomfana lapha ya owayibizwa ngoBhekinzama. Lo mfana owayibizwa ngoBhekinzama wakwayigoqa eHammersdale, wayiphatha ngesandla wayifumbatha kanje. Yedwa nje wayiphatha eHammersdale, wayifumbatha nje yala esandleni. Lo mfana kuthiwa angazi umama wakhe wenomuthi. Wayethi lo mfana meboshiwe Westville. iWestville ivele inuka yonke, kunuka into ebolile lehle likhona. Kuze kucace ukuthi lo mntata edelwe la ngoba ngesikwazi ukuhlala naleli iphunga esihleli nalo la. Abonakala sededeliwe sengaphandle. Kuvele kunuka into ebolile nje engabekezeleleki, angazi kanjani. Lo mfana kuthiwa weba nelist yabantu azobabulala. Uma ethi elistini yakhe uno10 wabantu azobulala, ethi ubani unumber 1, ubani unumber 2, ubani unumber 3, ubani unumber 4, kuthiwa webulala unumber 1, noma ngambona lo number 4 akamshayi ngoba usazoshaya unumber 2 nonumber 3 kube imayisha unumber 4. Kunamafemu kangaka nje eHammersdale weka shaya umthetho wewash lo mfana. Methe lo mfana ngo7 angifuni umuntu emgaqweni. Kuzohamba yena yedwa ngo7. Abantu bafike ba report emsebenzini ukuthi hey, sinenkinga la uBhekinzama uthe emgaqweni akafuni umuntu. Ngempela meke wathi hamba emgaqweni wazithela kwena ukuthela phasi ngesibhamu. Bathi lo mfana intombazane yakini noma udadewenu umemfune efuna ukulala naye nje, akamqambela amanga ukuthi amshele cha. Kuthiwa wefika kini nje afika acela umuntu ahambe naye. Uyabo? Kunamagaraji ekuthiwa lo mfana wevela afike nemoto egarage afika ifaka ufull tank kapetrol. Uthi ukhangeza imali wena oyipetrol attendant akutshela tayo tshela imanager ukuthi mina ngifike la ngathela. Iyazi manager naye ukuthi ngeke yenzele noma bethu ibikhona. Kunebhusha ngenglish igama layo ngoba isekhona namanje leyo bhusha. Kuthiwa wevela afike nje athatha kuthathayo nase supermarket yakhona alayisha igrocer ahambe. Umnikazi wasitolo uyazi naye ukuthi nje ayikho into azoyenza. Wayigoqa lo mfana eHammersdale wayibamba la ngesandla yedwa. Into ayishoyo mezokubulala uzokubulala. Uyabo? Kwahamba hayi ke baphila lo mpilo eHammersdale. Ngosuku afa ngalo lo mfana. Bathi abalazi udaba. Imoto, amatekisi aye ukulayisha abantu abaya ko Pinetown nabaya ko Thekwini nabaya laphi. Agcina amatekisi elayisha abantu abaya kwisini la lo mfana ebulawela khona. Angazi noma kwaba nengxabano kuthiwa futhi Mhlayefa nje indaba yaqala ngabafana abancane. Bamshaya abafana bambona nangeshayeka nangevuma ukushayeka. Bamshabaza bamshisa ngoba kwase kufuna benze show ngoba babazi ukuthi uma ngake asukume la manje arecover kogxinywa kwamatende kweminingi imizi. Kuthiwa amatekisi nje kwagcwala abantu emgaqweni bemisa amatekisi ebathatha mahala amatekisi abantu ebayisa lapha la lo mfana efele khona. Bamshaya bamshisa wawumlotha. Nangayo lenkulumo ngiyaphinda ngiyaxwayisa enganeni zethu ezisakhula. Asivumi ingane zethu kuba yilima. Asivumi ingane zethu ukuyilandela emumva impilo. Asivumi ingane zethu ukuthi sizalwa yithina ezinye izinto asizi afford. Nathi qobo sabazali bazo sikhule kanjalo. Akuzona zonke izinto esitholile kubazali ngoba bebengenalutho. Kodwa sabamba iprinciple ethi engingakwazi ukuthola ekhaya ngiyemukela ukuthi angikwazi ukuthola. Bengisekuleke yobunsizwa ke ukuthi insizwa sisemathuneni ezinye zisejele. Obuza umuntu waseHammersdale yokutshela ukuthi eHammersdale kwake kwanomuntu ekuthiwa uBhekinzama. Wayigoqa nje eHammersdale wayiphatha nje wayifumbatha kanje eHammersdale yedwa engayibangi namuntu. Amaphoyisa ayemazi
bathi abamaziyo inhlamvu nje weyinikwa amaphoyisa inhlamvu weyakulona ngisho rank nje alicela inhlamvu likhumulo likhipha isibhamu likhumula umagazini lithulule zonke inhlamvu kuyena limnike ngendlela ekade iyona. So kuseyivideo yokuxwayisa le idlulisana nenganeni zenu noma ngasatshwa kanjani umuntu asatshwe kodwa ngelanga ugcine efile. Ngiyabonga.